ukuphila akasazuphilelani. Lokhu elinde inkukhu wachitha amanzi. Akavamile uxoxa udaba lwakhe, akavuli isidala umlomo uma engakwazi. Wayephelele umzala, wayephelele enomoya ophansi umzala, wayepholele noma bekhuluma emsukele ithulele. Bakhona umsindo eduze kwakhe wayesukela, ethandeka uma uhleli naye lalela, ethanda amahlaya ehlezi ehlekela. Mzala usenenkinga, akasakwazi nokukhuluma emphakathini, abantu sebeyamkhuluma. Sihlala endlini, umzala akasakwazi ukuphuma. Inkinga sazi nathi ngoba akakhuluma. Ngokusho kwakho ufisa ngathi usephumile, ngathi indaba enkulu umzala ufela ngaphakathi. Usitshela ukuthi lento imphathisa ngekhanda. Mzala kuthile useshintshile, usemuntu esingamazi. Sidinga ababonayo ngoba umzala uzophambana. After 2 months safikelwa abathandazi. Mzala useyahlanya manje, uphambana ngekhanda. Seza kasazazi ukuthi igama lakhe ubani. Bamnikeza isibane eceleni negama lakhe, base bebuka amanzi, baphenduka babukana. Sibona isithombe sakhe kwenye intaba enamabhadi. Kule sithombe sakhe khona intombazanyana, kanti babethandana, kodwa ubhuti wayilimaza, wayikhubaza umoya, wayibukanisa nabantu. Intombazane yadinwa, yasikhetha ukumthakatha. Emva kwesikhathi intombazane yathatha impilo yayo. Manimbona ekhala wayekhalelana, lento yamphuca ukuphila akasazuphilelani. Lokhu elinde inkukhu wachitha amanzi. Akavamile uxoxa udaba lwakhe, akavuli isidala umlomo uma engakwazi. Wayephelele mzala, wayephelele enomoya ophansi umzala, wayepholele noma bekhuluma emsukele ithulele. Bakhona umsindo eduze kwakhe wayesukela, ethandeka uma uhleli naye lalela, ethanda amahlaya ehlezi ehleli. Bayadela abakubonayo njalo ke bayadela, nhliziyo yami kuwe ngicela ungigadela. Kwakusho umzala njalo mantshela uthandeka, esamshela ehlezi emlandela, bemkhuza bemxwayisa ngothandeka, sangwalalela wafunda ibonela. Abanye bedlengala impilo izokonela, phikwa ukuthi anginandaba-ke nami ngizoyikotela. Ifake ikweleti lengane umzala eyikhokhela, wabona indlela ethanda ngayo ukuthi usengayifela. Bethi abanye semnandi manje kodwa imini iyeza, akuphelanga nesikhathi esitheni umsasegwinyiyeza. Eme wakholwa, wabona ukuthi le ndlela inameva. Khohlwa kulunga kwakho, umzala useyisala Tshela. Sehlezi ethule egangele ecabange ukuyeza. Manimbona ekhala wayekhalelana, lento yamphuca ukuphila akasazuphilelani. Lokhu elinde inkukhu wachitha amanzi. Akavamile uxoxa udaba lwakhe, akavuli isidala umlomo uma engakwazi. Wayephelele mzala, wayephelele enomoya ophansi umzala, wayepholele noma bekhuluma emsukele ithulele. Bakhona umsindo eduze kwakhe wayesukela, ethandeka uma uhleli naye lalela, ethanda amahlaya ehlezi ehlekela.